ISCOPA kuyasikhathaza ukungapheleli kwemiqulu ethile engubufakazi bokusetshenziswa kwemali yabakhokhintela. LeliKomidi lithi liyazi ukuthi le mibiko yokusetshenziswa kwemali ezikhungweni ezithile izophazamisa ukuqhubeka kwenkohlakalo, yingakho nje kukhona abahudula izinyawo. Usihlalo weSCOPA umkhuleko Hlengwa uthi lokhu kuyizinkomba zokuthi idlalubi inkohlakalo. Phakathi kwemibiko engahlinzekiwe kukhona othinta ubufakazi bemali yenkokhelo yezisebenzi ezihlanza isakhiwo somnyango wezisebenzi kahulumeni, ubufakazi bokusetshenziswa kwemali engaphezu kwebhiliyoni lamarandi kuthengwa amathanga amanzi nokuyimali yasetshenziswa umnyango wezamanzi, kanti akwaziwa nokuthi kuwo lo mnyango yashona kuphi imali engaphezu kwezinkulungwane eziyisi-7 zamarandi. Imali engamabhiliyoni amarandi eyaba ngaphezu kwaleyo kwakhokhelwa ngayo osonkontileka esikhungweni sakwa-Eskom esiphehla ugesi kusile kanye nemigudu elandelwayo njengoba kuzanywa ukuthi kutakulwe i-SAA kanye nokudayiswa kwezimpahla ze-SA Express. LeliKomidi elibhekele ukusetshenziswa kwemali yabakhokhintela ePhalamende lithi lisafuna ukwenza isibonelo ngabathile ukuze wonke umuntu azi ukuthi ayibhubhudlwa imali yombuso.